uniform yesikolo ngomgqibelo. Besine function okhethekile esikolweni manje senyasijabulisa. Awufafu nje kuphela. Awafuna amajukujuku la luhlaza la uhlala wafuna njalo. I-dentist ithi angabodla amasweet ngoba bolisa amazinyo. Amanye azovela masinyane. Ngiyazi kodwa la mazinyo amasha awazwani nosweet. Ibhabhulu gama kusuwona usweet. Kanjani konke kwenzeke ngesidumo kusho ukuthi bokungombetha uJames befaka imali emshinini mina ngizwe nje sebengibamba ngilomdikadile kwase umama baba phela cha bebegqoka ama mask akekho nokhulumile ngisho nabo Sorry baba ngibona yiwona ungenaphi wena mask yakhe yawo cha bebegqoka ama mask ababonwanga umuntu kuyabhetha lo ngiyabonga mntana We are the team, don't mess with us. If you have a problem, we've got it sussed. We offer solutions, we offer good service. So call on us if you're feeling nervous. We move like lightning, quicker than that. We're cheap and effective and we don't charge VAT. We cool and we're witty and we make a great team. We're tough, we're smart, we tackle those who are mean. You'll like us, You love us. you'll thank us, you'll see. We're dynamite. DDD, Dynamite. dynamite, Password. Power Rangers? Aish. Yeah, last week leyo site. Mina ngiyazi ukuthi angawakhumbuli mina ama-password. Ayi sikhohliwe sonke. Hayi muzimenithi sibulele. Kusho ukuthi ayisebenzi lento le yama secret password. Ngisathi kithi ngiyavula ngivulela ama bank robbers. Orlando. Password. Holidays. Mina ngi-understand kahle le ndaba yama-secret password. Kudala sazana muzi. Uthi akawazi ama-voice wethu namanje. Umthetho. Iqembu lomshosha phansi lihambelana nepassword. Asiboneni sign ke. Ngiyanamukela nonke ngeSaturday ekseni kwi-meeting yama Deep Cliff Devils. Nna ke le rati lebitso le what's not change? Yime ngize nalo. Mina ngisasho namanje amantombazana kufanele angene egengini ayabhayiza nje njalo phela sumgengane kufanele sibe negama njengo Devils or Tigers or ama Lions bona nje Noma magundwa noma magankrab. Yimi ngiyiwani okhumbula ama-password nama-signs akhona musa. Akusenani ke. Mos solo ukuhlangana for 3 weeks kodwa singaphumi namanje ukuthi le group yethu nekuyenzeka. Yeah, khona okunye kade ngikucabanga ukushare futhi ku different. Njengani? Kusho ukuthi kade ngifunda incwadi ngamaqembu eingane. Sisolve ama mysteries, ehlangana nama adventure. Nathi singakenza lokho. ama mysteries Izigigaba. Musa wekha ama-mysteries la iSoweto. futhi nje obani ongeza kithi athi msolve le case ngabantwana nje Mhlawumbe umunye uza ne-adventure ethu yokuqala. Muzi man ngivuleleni nazi indawo ezimnandi. uphayisasi nje lo Njengoba kade ngisho, silandele imfihlakalo ethile Musana ukungishayisa umoya man. Ngivuleleni. bese siyasolve. Njengoba lumama uSergeant Ngobeni. Musana ukungishayisa umoya man. Ngivuleleni. Ngibona kubanja inkunzi futhi kukhona nempumputhi.
yayidudula yawela phansi ngayisiza ukusukuma yabaleka ngathola iwaladi yayo ngathi ngiyayibheka zange sayibona naye inemali ngaphakathi. Yabona ke bafethu siyasiletha imfihlakalo singayibizanga. Awusho ke uthi uye wayibheka ngaphakathi? Then ngibone kanjani ukuthi kunemali? Mhlambe khona into engasitshela ngale mpumputhe sizokwazi ukuyibuyisela. 500 rand iningi leyo mali ukuthi angahamba ayiphethe njengoba ngaboni nje. Kodwa ubeloku ecela azamnikeza nethuba yami yokugcina. Uthi impumputhe? Yeah, ubefaka izibuko ephethe inkomishi nenduku. Futhi bephethe konke nje. Manje impumputhe yenzani nge-driver's license? Mhlamba kusi ID yakhe. Hayi, manje wenzani nge-ID ngase yakhe? Mhlambe uke wabona before ebampumputhe. Kodwa Princess, uthe uye wagijima after irobbery ngithi. Impumputhe asigijimi. No, angisiswa kahle le ndaba. Bafowethu. Nawe dadwethu, ngathi sithola icase yethu yokuqala. Imystery yempumputhe. Cool. All right. I-adventure. Kodwa ngihamba nawe mina. Sakhi nawe sizwe. Nizohamba niyobuza lo mama lo othengisayo. Mhlambe uke wayibona impumputhe before. Mabunhle nawe bheki. Nizohamba niyobuza esitolo ukuthi kwenzakaleni noma nibuze security mhlambe ibonile okwenzakele. Yena ngwena otletsang. Kunegama neaddress. Kule ID ka Mr Machaba. Mina ngizoyibuyisela sizobuya sihlangane la ngo4 o'clock sharp. Moja. Manje uthini ngami? Nibe careful makenge. Ungaba nengozi. Ingozi yana. Oh, usile uqalile ungishayisa ngomoya. Phela yimi engizena le case. Okay, ngizohamba nawe. Shosho. Uwe kuphela babonile ukuthi banjani. Masambile. Sawubona mama. Sawubona mfana wami. Bengicela ama chips. Amaphakethe awu2. Yebo mama. Ufisi kakhulu namhlanje mama. Yebo mfana wami. Kwenzeka indaba enkulu namhlanje kulesi store. Kungene amadoda ephethe izibhamu edudula yonke into. Ngibone ngosi. Angazi noma ebewu10 noma 15. Nami ngisinde nje ngokulambisa enkosini. Ubabonile uma bebamba inkunzi. Unesibindi mama. Kusho ukuthi ubabonile sebabaleka. Ngibone yonke into. Bebahamba ngemoto enjani? Ngeven. Ama number plates ayo? Hey, yini sengathi wena mfana uliphoyisa? Umalume wami wayeyiphoyisa. Ngiyazibuzela nje. Cha, angiwabonanga ama number plate. Kodwa kuyafana. Bayawashintsha. Umalume wami wayesho njalo. Kukhona okunye okufunayo mfana? Siyabonga mama. Oh, ngisho ngakhohlwa mama. Awubonanga ndoda la empumputhe. Ifaka izibuko ezimnyama iphethe nenduku. Nendoda empumputhe biba msukuhlala lapha ya. Angikazi ngiyibone ngaphambili. Oh, ngiyabonga mama. Bengabona kalulu kwenzeka isitolo. Akekho bengamnaka. Bheka, ukwazi ukusignela igenge yakhe lapha ya. Yebo, kodwa kanjani? What if bengaboni ngempela? Impumputhe sebenzisa imira. Nix, azange sitshele lutho. Kodwa ubetathazela kakhulu. Ejulu elokatheka necoast. Manje ucabangani? Mhlawumbe asitshela ngalutho ngenxa yomsebenzi wakhe. Kodwa ngiyasola ikhona indaba. Ngashivara blind. Ngathi khona into efihlayo.
Hi 776. Imalana ke. Kodwa muzi Uma kuyingempumputhe kanti yabona uzokhumbula ithi ngene mina. Yes, funa. Mr. Machaba. Akahlali la. Hawu, kanjani ngithole wallet enale ID enginikeza address yalana? Ngone letha la. Angikwazi ukukunikeza yona. Eka Mr. Machaba. Ya man, uMachaba man ubra wami. Uma nje ungangitshela ukuthi uhlala kuphi, ngingayimukisa mina ngokwami. Hey wena sani, ngithi letha la nina. Uma nje ungangiyeke. Kodwa bethe 4 o'clock. Nathi sheshile. Mara kude la baye khona. Yi-adventure le, he? Bakufundisana inhlonipho kini. Yebo baba, uma nje unganyekela ngizokunikeza wallet. Ahloniphe sana. Letha la. Yini lo? Sewuvula icrash manje lapha siphi? Lentona lethi phethe something engeyakho. Eish. Ubudedengu lo. Ubese uyayithola ke wena. Yebo baba, uma kweyakho sengicela ukuye ekhaya. Hayi sizoyilungisa lento le. Udedela umfana ahamba ekhaya. Ngiyabonga mfana wami. Abasekho abantu abaqotho kulezi insuku. Thatha nakho okuncane engubonga ngakho. Akunandaba. Ngempela akunandaba. Oh incane lento mfana engunika yona. Konje uthi uyitholephi? Estradini. Siphi sona? Angisekhumbuli. Kwakubike lokho. Ungathi kuzodinga ukuthi uthole into engakukhumbuza. Ngiyakubona mfana wami ngathi umuntu othanda izindaba. Buyingozi ukuthatha kuwo wonke umuntu. Ungathi kuzodinga ukuthi umngane wethu lona simtholele ikamela. James, kufanele sitshela abantu abadala phela manje. Abakwazi nje ukunyamalala. Hayi, ukuba intombazana, bheka usethukile isisuka nje. Akuyathuka kiwaneti. Bonani bafethu yehlisana umoya. Asilinde nomunye u15 minutes bese sohamba sotshela uSergeant Ngubeni. Sibatholile tsotsi. Babambe umuzi. Baphethe konke ama-mask. Futhi khona no security. Ngibone wahlaki. Asambeni somsiza. Asambeni. Ini? Umzwini, asambeni. Bengithi nake sibonisaneni. Umuzi yasitini. Asambe uyifuna ni adventure. Akekho umuntu ngicela. Oh. Hayi.
Yabona mfana, nenhlanhla kabi ngoba ibhozi yami yazwana nodlala. Ngabe yini? Wamsiza wangitshela lokho. Ajika lapha khona. Ufunani lapha wena? Angithi ngikutshelile ukulungisa lapha uzompasa yonke into esesiyenzile. Ngenze njani? Ngoba abantu bebelokhu bengibuza imibuzo. Futhi namaphoyisa nami ishaka. Angithi ngaqala kwaba njalo. Ngikutshelile ukuthi ubothini. Futhi ume enkulumeni oyikhulumile. Boss. Ngakutshela ukuthi awuyeke ukuqashana nemfunda makhwela. Ambheke nje manje. Siyaluze ngathi inkuku enqunye ikhanda. Ngoba nje amaphoyisa athi ukumbuza buza. Thula wena. Nemanager yami seyiyasola. Futhi kungenzeka ngixoxe emsebenzini. Pho kunani? Uzothola imali eningi kulomshikashika esiwenzayo. Uthi awuna kuphinda usebenze. Labantwana bona baphi bona? Bebelokhu bengibuza imibuzo nabo. Bengibheka kabi. Kakhulu lo faka ama specs. Wena. Yini ngathi ungena amanzi emadolweni nje? Uyazi angizwana namagwala mfana wami. Usosaba nezingane nje incane nje ngelutho. Ngeke ngabona umegava yenza kahle. Senze njani? Kufanele ngisize umuzi bese sifonela amaphoyisa. Yeah, kodwa kanjani? I never slow uma beyi-3. Ngizobamba uyi-1, wena ubamba omunye. Kodwa sidinga into ezobaphazamisa. Hayi guys, aneve. Mina ubaba ngangangibulala mangayenza lokhu futhi. Mabundle, senzela umuzi. Nginitshele yonke into machaba. Kaze ngacishe ngalahlekelwa na umsebenzi. Manje senifuna ukungishaya emva kwendlela. Angikathi igama mina. Lalela lasilima. Imina engenza ukuthi lo msebenzi uqhubeke ngendlela. Imina engenza nesibhamu. Imina futhi engenza nabantu ukuthi ngaphinde ngabakhokhela. Ngowe manje. Obesekuhlanganisile. Kuphelile. Siphelile nawe isikhathi sakho. Ngoba ngangasile. Kahle ngodlame Sipho. Akufanele kube khona olimalayo. Masithatha imali nje lena sishaya utshani. Wibhari wena. Lo muntu ozasingela sibulala. Bengithi ngizabuya ngikubone. Manje nawo isikhathi sakho siphelile. Shona ku. Kwenze njani? Yes! Ayisebenzile madoda. Usafe muzi phela besizobheka wena. Cha, bekunganasidingo kade sengizibone kahle zonke izinto. Kodwa madoda ngiyabonga. Ayile qembu ayisuka madoda. Hello, ucela ukukhuluma no Detective Sergeant Ngobeni. Umshana wakho usakhe ucela ukukhuluma naye. Ome kancane. Sakhi. Ini? Umshana wami usakhe. Usicama utheni usewumseshi naye. Hayi ke halala nsizwa.
Yini? Nibamboba. Kanjani? Buka la. Ungasakuphendula wona konke lokho. Ninonke nje lapha. Labantu lapha bayingozi kabi. Ya. Bekumshana wami usakhe. Yena nabangani bakhe sebamba umashaba. Mshana wami usakhe. Bamba umashaba. So I'd like to thank all of you for all your help in solving the robbery. With a warning, these were dangerous men, and you should have come to us with your suspicions first. Yours sincerely, Detective Sergeant Gobin. Saki, balivumile ukuqala. Ya malume wami akakhona. Uthe njengoba bokunobufakazi obuningi obabophisayo, bavele baqabana bodwa. Truth besiqinisile ngale ndaba yesipili. Ya bokulula kabi. Usecurity ubonisa uMachabo okuyenzakalayo ngesandla. Esho ukuthi uSipho nabanye sebaqedile ukuthatha imali. Bese njengoba yenza ngathi akaboni, ubiza ivan ukuthi ize eminyango wasesitolo ngesipili. So iplan labo bokukuthi uMachabo aphazemise security. Uza amaphoyisa D-Day. If uPintize bekangayitholanga le wallet. Bewayesinda yezwe. Ya. Wena makunhle ngitshela. Uma uba Yazi uyawakwata ngoba ngikwenzile lokufuthi. Iphela na last time ngene trouble ngalo. Kodwa uyawangixolela ngoba yazi bekunesizathu esihle. Lokhu ke kushiya nephuzu lokugcina ukuba siliveze kule meeting. Sesisolvile agency case yethu oqala so sizozibiza ini. The six detectives. Nakho. Okay. Asithini lethembisa Tigers. Edim Kloof kodwa. Ukuthi uyenza ukuthi ufake ikepisi emuva. Bhekise le. Deep Kloof dudes. Asithini the Dynamite Gang. Hey. Dynamite, Deep Kloof, dudes. High fives. Nakho ke masenqamula sithi D. Ha, gents, ayikho into ehlula amadudes amakhulu. Ngasibona sibancane kodwa sizoku. Hayi. La thami nadwit. Asazi. Mina ngithi igama elihle. Abalithandayo abaphakamiseni izandla. Kulungile kodwa Sizofaka namabheji abhalwe DDD ko. Futhi kuba i-secret code yethu masayina amaletha. Sisivumelana ke. As from namhlanje sesingama Dynamite Deep Kloof dudes. DDD. Yeah. And ngizokutshela umalume wami uSergeant Gobeni. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Dynamite Deep Kloof dudes. Let's go. Dynamite Deep Kloof dudes.